Uma into udalelwe yona, leyo yinto kusuke kuyinto yakho. Ngabe umsebenzi, kungabe unkosikazi, kungabe ibhizinisi, kusuke kuwokwakho, usuke udalelwe yona. Uma udalelwe yona leyo nto kusuke kuyeyakho, ngakho kumele ufunde ukuthi uyilwelwe. Yindaba kubalulekile ukuthi into odalelwe yona uyilwele. Yindaba uNkulunkulu nezidalwa zakini noma nabakini bangamane bakunike ngoba eyakho vele. Why kumele ukuthi uyilwele? Ingoba into uma uyilwela kunesifundo osifundayo. Isiphi leso sifundo osifundayo? Ufunda ukuba sempini, ufunda ukuyilwela into, ufunda ukunqoba, ufunda ukubambelela, ufunda ukubekezela before uyithole leyo nto leyo. Okusho ukuthi ngaphela u3 years ufuna umsebenzi. Once wawuthola lowo msebenzi loyo, uzokwazi ukugcina. Yini ezokwazi ukuthi ukwazi ukugcina? Ngoba wena ufundile ukunqoba, wafunda ukubekezela, wafunda ukulwa. Uma phela into usuyitholile, akusho ukuthi kube sekuphenduka uswidi kube mnandi. Noma usuyitholile into uyalwa, kumele ufunde ukunqoba uma usuyitholile umsebenzi ngoba baningi abawufunayo. Kumele ufunde ukubekezela uma usuyitholile umsebenzi ngoba ziningi izinto ezokucindezela. Kumele ufunde ukulwa uma usuyitholile umsebenzi ngoba baningi abazofuna ukukuqumba phansi. The same goes for business. Uma selirun business ulususe from scratch kunzima, ubekezela, kubhlungu, uvukela izitha, ungasupportwa umuntu. Noma selirana selikhipha imali, selisebenza, kumele ufunde futhi ukuvika izitha, kumele ufunde ukunqoba, kumele ufunde ukuba sempini ukuze lizohlala isikhathi eside. Into ezolenza ibhizinisi lakho lihlale isikhathi eside ukuthi vele impi into oyaziyo. Ukuze liqhubeke ibhizinisi lihlale isikhathi eside, kumele ube sempini usuku nosuku impi. The same goes for umshado. Uma wengane yakho mfethu umsebenzele kanzima, ubeka isent phezu kwesent, bekulinga kini ngapha nangapha, bekufuna imali, bebona ukuthi uzama ukulobola, uzama ukuvusa umuzi, mhlambe waphelelwa umsebenzi, usathi uyaqongelela, mhlambe kwenzeka into eziningi, kodwa walwa kwaze kwafika egcineni waganwa uma wengane yakho. Noma seniganene uzokwazi ukuqhubeka ulwe. Into akusho ukuthi uma usuyitholile akusamele ukuthi uyilwele. Into uyayilwela noma usuyitholile ngoba sisempini. That is why kukhona isisho esithi easy come easy go. If mina ngibona intombi lapha bese ngiyayilobola kube ngathi ngithenga iduku, kuzoba lula ukuthi isheshe ihambe leyo ntombazane ngoba vele angizange ngize ngifunde ukuthi ngiyilwelwe. So kuthe mase kufika ama challenges, angifica vele ngingakwazi ukuyilwela le ntombi esiyinkosikazi wami. Angifica vele ngingakwazi ukulwa. Kwase kwenziwani? Ngathi mina noma ungahamba ngoba vele angizange ngize ngimlwele, angizange ngize ngifunde ukuthi ngimlwele uma kuvela ama challenges ngisamlobola. Konke kwabalula, kwaba usweet ngoba nganginezimali, kwabalula nje konke. The same goes for umsebenzi. If umsebenzi ungazange uzufunda ukulwelwa before uthole, uma sekuvela ama challenges usuphakathi ususebenza, uzosheshe ushiye noma uzosheshe uphume noma bazokuqumba phansi kalwe ngoba vele awukwazi ukulwa wena. Into odalelwe yona ukuze uyithole kube eyakho, kale ukhombisa ukuthi uyakwazi ukuyilwela. Once wakhombisa ukuthi uyakwazi ukuyilwela, mhlawumbe walo 7 years mfethu uzama ukugana, walo 5 years uzama ukuthi uvule ibhizinisi elizofaka imali. Once walwa waze wayithola lento oyifunayo, uma usuyitholile uzokwazi ukuyivikela. Ukuthola into uyalwa, uyabekezela, uyaqina, yabo, uba nesibindi, yabo, uba sempini ukuthi uyithole. Uma usuyitholile again kumele ulwe, uqine, ube nesibindi, ubekezele, ube sempini ukuthi uyivikele. Ukuthola, ukuvikela kudinga ukuthi ube sempini. Manje ukuthola ukuthi imoski yethu asifuni ukuba sempini. Uma sifuna ukuthola, sifuna ukukuthola. Ufuna ibhizinisi kodwa ufuna ukuba sempini. Ufuna
ukuganwa unkosikazi kodwa ufuna ukuba sempini. Ufuna ukwakha ubukhosi, mhlawumbe ufuna amabhizinisi nesithembu kodwa ufuna ukuba sempini before ukuthola. Ufuna kuze kalulwe nge-tray kuwena. Ufuna umsebenzi kodwa ufuna ukuba sempini. Uzokwazi kanjani ukukuvikela konke lokho okufunayo if ungafuni ukuba sempini manje? Vele impilo iyimpi. Ngakho iba sempini. Ilwele into oyifunayo. Lento odalelwe yona ngeke uyithole ngalo kokuba sempini. Ukuthi uyilwele lento oyifunayo. Ayikho into ezomanize kalula ene-meaning. Easy come, easy go. Yindaba ku-easy come ngoba ayikho impi odlule kuyona ukuthi uyithole. Uma usuyitholile lento oyifunayo, mase kufika izinto zikuhlasela, zizokuhlasela ungayazi impi ngoba impi awuyazi vele wena. Bese iyakuluza leyo nto leyo. Funda ukuthi uyilwelwe into oyifunayo sisempini la. Ayikho into oyifunayo ongeke uze uyithole. Siyabonga.